Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Sibonga usuku oluhle kangaka, usuku oluyisimangaliso. Siyambonga uNkulunkulu, siphuma kwimpela sonto ebinezinto eziningi kimi, kodwa-ke bengibhizi kakhulu ngokwekhaya lezwi. Nokho-ke ngomgqibelo ngangisesikoleni lapho ngangisebenza khona. Ngiyasebenza phela nami ngiyasebenza ngishumayela ivangeli esikoleni ngoba kuthiwe angibe uthisha esikoleni seBhayibheli. Kusokushumayela ivangeli angikuboni kuyinkinga lokho ngoba akukaningi, kungumgqibelo wodwa wokugcina enyangeni. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, uyisimangaliso. Izolo-ke besile kwesakwamthethwa kwi-Grace of God Ministries, saphathwa kahle ngendlela emangalisayo, angaze ngikubone lokhu. Ukudla okumnandi nensizwa ebiphethe kuthiwa umakhelwana, hayi khona yalishaya ibhodwe leyansizwa. Nabebe kanye nayo-ke, nabebe kanye nayo phela asisho ngalutho ngabo, kodwa-ke sitshelwe lokho. Hayi no, ngeke. Ngijwayele ukuphaka kancane niyangazi, angithi, kodwa ngiphindile ngoba phela vele bengiphake kancane ngase ngiyaphinda. Hey bafowethu, hayi ngeke. Beningekho-ke nezisu zenu, asikwazanga ukuniphathela ngoba beningekho nanemlomo yenu. Umlomo phela ophakela isisu, beningekho. Kodwa-ke hayi, kwesakamthethwa lapha kwaLamula, igama lendawo kukwaLamula kwesakamthethwa, isizwe senkosi yakwaMthethwa. Isizwe senkosi yakwaMthethwa, indawo kwaLamula, lapho besikhona Grace of God Ministries. Kubaba umbhishobhi uNgidi nomama umbhishobhi uMadube Ngidi. Hayi-ke basiphathe kahle kakhulu. No-MC ubaba uMthiyane, umkhwenyana wakwaNgidi, nomdumisi obevelele, indodakazi yakwaNgidi, umakoti wakwaMthiya. Engaze ngabasho bo, madoda. Khona-ke nabanye bebekhona badumisi, bekukuhle kumnandi kudelile. Siyabonga omakhelwane bendawo laphaya bebekhona, igcwalile indlu yenkonzo kwaze kwakapakela etendeni. Ngibonge kakhulu amakhwaya engithe mangihlaba ikhwelo beza basondela, ikhwaya yasoThongathi, ikhwaya yaseBhamshela. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani, sifike senza isithombe esihle kakhulu. Angazi-ke ngoba i-African Gospel laphaya engangikhuluma khona 2 hours nganifakela lapho engangikhuluma ngepast yami, kaze ngangena ngondaba okuvunywa kwezono. Bayangicela bathi bacela ngibuye. Well-ke babenza imvuselelo bengekho ekhaya kumiswa itende, kodwa-ke sebengifuna ekhaya-ke manje. Angazi bafowethu ukuthi ngizokwenze njani ngoba lamakhwaya angishaya ding dong. Akude lamakhwaya angishaya ding dong. Ukwasondeza-ke kuyasetshenzwa. Ake ngishiye lapho kanjalo. Bengafisa ukube ngiyazenzela phinda bekhona lamakhwaya. Madoda, siphakamisa uJesu, siphakamisa intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa ukuthi sikhule kangakanani, isihambe yagcinaphi. Hayi bafowethu, kube ngiyazenzela amakhwaya benizoba khona. Idate ayikakaziwa, angikakazi lutho nami, kodwa sebecelile, bayakhala. Angizukusho ukuthi-ke bakhale bathini. Ungakhali-ke uma ubona sekuseduze, ikhona into abakhale bayibeka. Angazi, ngeke ngisho ngoba nalaba abazolimala bazokhala. So ngizoyishiya nje kanjalo kunozonke usuku nina. Kodwa-ke African Gospel eSekhethe yaseGoyintethe eRichards Bay, siyacelwa bafowethu, siyacelwa kakhulu. Asicelwa-ke ngoba bezwile, abakayizwi inkonzo, futhi mhlambe there are very few abasekhaya lezwi
abayizwanga inkonzo yase Grace of God Ministries kwalamula kwesakamthethwa cha bayazicelela nje babonga kakhulu ukuzwa imuva lami nokuzwa indaba uvuma izono bajabule ngendlela emangalisayo. Ayike uNkulunkulu ngeke simvimbi mayisebenza uma ke thanda kuzoyiwa khona nami ke ngisaguqa ngamadolo ngoba kufanele ngiguqe ngikhulume phela mina ngiphethwe ngale kokuphathwa futhi ngigitshelwe. So ke mangiphethwe ngigitshelwe kufanele ngithobe ngoba iyakhala inkalvasi iyaqhubeka. Yabona umegibeli yashi lingasayile ifuna liye khona elishaya ngithi kunjalo nami iyakhala inkalvasi ngike ngithunya izinto ezinzima. Awuhambe ukhuluma nosibanibani, awuhambe oxoxa ukuthi nokuthi, awuhambe uhlanganise obani ukhulume nawe. Ngibonde kunjalo kumvuzo okugitshela. Hayi ukuthi kumnandi aso sonke isikhathi. Kuphela ukuthi ngiyathoba. Kufanele ngithobe ngilalele ngoba ayisuke sekukhulume umnini mandla onke. Sekufanele ngithobe mina ngilalele. Ngiyamangala. Yabona mayisethe angikhuluma. Uke wangithuma kumakhi kwabanye bomakhi bami wangithuma kubona ngiyibona indoda ithoba yathoba mangitshela ukuthi ubani ungithumeni yavele yathoba yagoqana wabondi ayisekukhuluma ongathethi imanga. Hayike ngiyabonga nokho ngiyabonga ukuba imessenger ukuba isithunywa sakhe. Hayike angidlule lapho besibonga kakhulu kwa babungidi Hlomuka. Siyabonga ngendlela emangalisayo simnikeza udumo uNkulunkulu. Kuthiwa obani laba oHlomuka obophela obusane. uJesu Kristu inkosi asigoqe sikhuleke singene enkwenzeni yanamhlanje sibayeka abakwangidi sibashiye nje kanjalo. uNkulunkulu uyazi nabo futhi bayazi nami futhi ngiyazi thina abanye asazi. uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo babongcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngiyathandaza manje. Siyabonga Nkosi konke osenzele khona ngempela sonto. Sibonga ngamakhwaya afikile babusisa abantwana bakho Nkosi. Baliphakamisile iflag lasezulwini bakhombisile ukuthi bangamanxusa asezulwini. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga ukuhamba nawe kuyisimangaliso. Libonakele ibandla elihamba nawe nalapho la uphila khona. Siyabonga kwangathi kungabonakala yonke indawo kungabi umlomo kuphela kodwa ngakho konke okwenzakalayo. Udumo lonke ke Nkosi lungolwakho lukufanele izikhathi ezingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Siyacela ke uNkulunkulu wethu moya ongcwele ube phakathi kwethu nakuyo lenkonzo ukhuluma uzambule. Ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siqhubekeni bangcwele nenkonzo yethu sikhuluma ngokukhanya. Matthew chapter 5 verse 14. Nina ningukhanya kwezwe, umuzi wakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokhela isibane sibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu kuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo sezulwini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga, siyamdumisa. Ngicabanga ukuthi ngomgqibelo ngithembisile ukuthi sizozama ukuthi sihlanganise isifundo esasisinikezwa ubaba uNcube Holy Nation Bible College lapho ngifundisa khona bezivakasheleke empangeni uRector lo umnikazi wesikole. Ngibone kukuhle kakhulu kuyakha akukhulumile. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe inkosi mayivuma kusasa ngizoyifaka sizwe kodwa ngizoyifaka ake ngachaza izinto eziningi. Ngokugcinwa inkosi mangikhumbulile ngizoyifaka kusasa. Iyona ezobambela inkonzo yosuku. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu. Sikhuluma ke la ngokukhanya kwezwe. Umuntu kasokhela isibane
asibeke phansi kwesitsha kodwa usifaka uthini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kukhona isitho somzimba okuthiwa siyisibani singukukhanya. Kusho ukuthi kufanele kukhanye lesi sitho somzimba. Maqede sikhanyisa umzimba. Maqede umzimba bese siyakhanya ukukhanya kwethu phambi kwabantu. Kuba babone imisebenzi yethu emihle badumise ubaba osezulwini. Inkinga ilele kulesi sitho somzimba. We madoda. Lesi sitho somzimba. Can you guess isiphi? Khona lesi sitho somzimba esifike sikhanyisa umzimba. Siqeda ukukhanyisa umzimba, umzimba bese ukhanya, bese ukhanyisela abantu. Impendulo yakhona engani ikhona lapha kuMahubo 34 verse 5. Kodwa ke ngiqale ngaso ngibuyele kuMahubo 34 verse 5. Sebedidekile abantu isiphi lesi sitho. Sizofunda ke manje sizoya kuMathewu chapter 6 verse 22. Uthi isibani somzimba yiso. Isibani somzimba yiso. Ngakho uma iso lakho lilihle uza kukhanya umzimba wakho wonke. Verse number 23. Kepha uma iso lakho lilibi uza kuba mnyama umzimba wakho wonke. Ngakho uma ukukhanya okukuwe kungubumnyama, ubumnyama bukhulu kangakanani na? Sikhuluma ngokhanya. Isibani somzimba yiso. Ngakho umiso lakho lilihle akusashiyo ukuthi uma likhanya uma lilihle. So likhanyiswa ubuhle iso. Ubuhle. Umiso lakho lilihle umzimba wonke uzokhanya. Hayi mina ngizwa kahle lento. Uma iso lakho lilihle uza kukhanya umzimba wakho wonke. Kodwa umiso lakho lilibi uza kuba mnyama umzimba. Ububi beso benza umzimba ube mnyama. Ubuhle beso benza umzimba ukhanye. Hayi no, uJesu uyakhuluma ngomoya wakho ingcwele. Bafowethu mina ngiyazi lento le. Yabo manje isifike yonke kimi yaphelela. Angazi ngizoyibeka kanjani, ngizoqala kuphi, ngigcine phi, kodwa isifikile. Isifikile, isibekiwe manje sekufanele umoya ongcwele angisize ngikwazi ukuyibeka. Umiso lakho lilihle kukhanya umzimba. Khumbula ukuthi ngithini? Ngithi mina umuntu ubuka ngendlela ayiyo yena. Ayibona ke manje ithanda ukuba reverse lento. Umuntu ubuka izinto ngendlela ayiyo yena. Uma uthatha ama-sunglasses uwabeke emehlweni, umhlaba uyadima ube mnyama ngithi. Abese umnikazi wamehlo ecabanga ukuthi umhlaba udimile, kanti awudimile umhlaba, kudima amehlo akhe ngoba uyena obeke into edimile emehlweni. So immediately sekudinywe amehlo, ngosibuyela kuleli verse lethu Matthew chapter 6, kwenzekani? Umzimba uba mnyama. So kubiza ukuthi amehlo akhanye abe isibani bese eba mahle bese umzimba uyakhanya. We madoda. Ake siye lapha ngengaya ngizophindela kuMahubo 34 ngoba iyasiphoqa lento verse 5. Uthi babheka kuye phezulu. Kubhekwa kanjani? Kubhekwa ngamehlo. Malilodwa iso. Kubhekwa ngamehlo. So ngesikhathi ubheka ngamehlo, amehlo avele akhanye. Mayisekhanyile amehlo bese umzimba wonke uyakhanya. Babheka kuye phezulu bakhanya. Yini lelanda ukukhanya okuphezulu? Amehlo. Amehlo uma emahle ungabheka phezulu. Uma amehlo engcolile umzimba ngeke ukhanye. Kodwa uma amehlo emahle wawusubheka phezulu umzimba wonke uzokhanya. Bese ubuso bungajabi.
Ubuso ngeke bujabhe ngoba umzimba useyakhanya. Kodwa uma umzimba ungakhanyi, ubuso buzojabha. Bazobonakala bedonsa ubuso obude. Nabaculayo ekhwayeni ethize ubona ngobuso obude. Ukuthi njengoba ubude-ke nje-ke amehlo angcolile. Njengoba engcolile nje ahlule ukulanda ukukhanya ezulu. Hawe bakithi, laze lamnandizwi. Lamnandizwi. Aklinwa kanjani amehlo ukuze akwazi ukudonsa ukukhanya na? Vuma izono zakho. Vuma izono zakho. Izono ziyavunywa. Ziyavunywa izono. Awungilalele kahle. Ngifuna ungilalele kahle manje le isho engizoyisho. Uma usizivumile izono, uyabuyisana nabantu owonene nabo. Ngoba uma ungabuyisanile nabantu owonene nabo, awu-understand ukuthi kuyini ukuxolisa. Ake ngiphinde futhi. Uma ungabuyisene nabantu owonene nabo, awu-understand ukuthi kuyini ukuxolisa. Buyisana nabantu owonene nabo, uyizwe humiliation, uzwe ukuphoxeka nokuhlazeka, uzozithoba kumuntu. Then ngeke uphinde umuntu mayexolisa ulandelise ngamagama ngoba uyakwazi ukuxolisa kuyini. Ungizwile kodwa? Ngiyabuza. Ungizwile yini? Bonke abantu abathi uma umuntu exolisa kubo babe namagama ingoba bakaze baxolise kubantu abonene nabo. Ithi indodana yolahleko, ngilalele kahle. Mase lithi iBhayibheli sekusile. Yathi ngiyakusuka ngiye kuBaba. Ngithi Baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Izolo nto le umuntu ovuma isona axolisa. Khona umama wangihumiliate. Angazi uma igama elifitha wangithobisa ngive ngiyekhuluma isingisi. So khuluma enye into ushone kwenye into akangihumiliateanga akangiphoxanga kodwa wangithobisa. Ngifuna ukusho njalo. He humbled me. I was so humbled ukumuzwa lo mama ethi baba uNtsibande bengiyisangoma. Njengamanje ngiyaphuma ngoxolisa kubo bonke abantu abake beza kimi babhula, abake beza kimi ngabasiza. Mawucabanga lo muntu, lo mama loyo, ngiyazi ukuthi uyangizwa, ukhona ekhalezi, ukhona futhi entabeni, uyangizwa. Ungathi mawuyoxolisa kuye, akuphendule, akusole, akushaye ngetshe, akuzwisa ubuhlungu, ekwazi ukuthi ukuxolisa kubuhlungu kanjani, ngeke ayenze leyo nto. Ngeke ayenze. Kubiza ukuthi ufunda ukuxolisa. Ake ngikubuze, usuwaya yena wayoxolisa kubantu owonene nabo? Usuwaxolisa emadodeni othandana nawo? Usuwaxolisa kubafana before ushado uthandana nabo? Usuwaxolisa emantombazaneni enanidudene nawo ebungcoleni? Ngiyabuza, usuwaxolisa kubafana odudene nabo ebufaneni? Nilapha nelusile, nenza ukungcola. Usuxolisile kulabo bafana? Ngiyabuza, khona kubazali bakho usuxolisile into obahlupha? Khona kubazali bakho-ke? Bona odadewenu nabafowenu usuxolisileni ukuthi khona iy'khathi labake bashaywa khona, uqamba amanga, wenza into, wayiphika, ngoba wena ubuke ku-innocent, kwajeziswa bona esikhundleni sakho, bashaywa. Usuwakwamtshela umama wakho, abazali bakho ukuthi baba ngizoxolisa, ngona ukuthi ngisemncane ngaphika, waze washaya usibani bani wamshayela ubala. Uxolise kuye ngoba wamonisa umzali wakho. Ufunde ukuthi kuyini ukuxolisa, ukuze uma umuntu eza kuwe ezoxolisa, you will understand. Umxolele, ungalandelisi ngamagama. Ungamtsheli ukuthi nawe woniwe, nawe wakona. What's the meaning of that? Uhlaleleni sonke lesikhathi ungabuyisani naye? Uhlaleleni? Ingoba ukwazi ukuxolisa. Awukaze uxolise. Awukwazi ukuxolisa kuyini? Funda ukuxolisa. Ngifuna ukukutshela imfihlo ebuhlungu namhlanje.
azikakathetheleli izono zakho ungakabuyisani nabantu owonene nabo. Ngoba intambo isakuxhumile uyothi usuthi ubheke ezulwini ithi intombazane yabantu, Nkosi, uya kanjani uMandla ezulwini ngoba wayeyisoka lami emhlabeni. Athi uJesu, Mandla, kanti awuxolisanga kulomuntu, angikwazi ukukufaka ezulwini ngoba ngifaka wena ukuthi naye akangena ishona esihogweni. Uzoya kanjani ezulwini abantu obabhulela uyisangoma uyinyanga ubelapha ungaxolisile kubona? Sikhonza uNkulunkulu obonayo, yebo ngeke ubazi bonke kodwa bakhona obaziyo. Usuyile kubo wayoxolisa, yikho ungakwazi ukuthi umuntu mayixolisa kuwe kufanele uthini ngoba nawe awukazi uxolisa. Ngikutshela imfihlo ke manje, uthi izono zakho umsebenzi wakhe awukakapheleli. Hamba ubuyisane nowonene nabo, buyisiqala ekhaya. Utshontsha kwakho ushukela, xolisa kumzali wakho. Utshontsha kwakho ubisi, xolisa kumzali wakho. Udla ubisi lwengane ilactogen, xolisa kumzali wakho. Indaba iqala ekhaya. Ubuse uyaphuma uya kubantu owawuthandana nabo, abantu owudlala nabo macashelana. Yebo nanizingane, but at the end of the day wenza isono. Usubuyisene nabo, ufunda ukuthi kunjani ukuxolisa. Khona umhlonipha umuntu oxolisa kuwena, umkhumulela isigqoko, umbone ukuthi wambulelwa inkazimulo. Mawucabanga wena ukhona owalwa noZakewu, mayifika uZakewu wathi uZakewu, uma ngimaphucile umuntu into ngiyibuyisa iphindwe kani. Mayifika athi sibanibani ngiyayisola, ngadla imali yakho, nansi isi-4-fold iphindwe kani. Khona umuntu engaxabana noZakewu lapho? Hayi kahleni bazalwane, kahleni asiphileni ivangeli. Asiliphileni ivangeli. Hambe uyoxolisa, uxolisile. Yikho unamaphutha nje. Yikho wenza izinto ozenzayo, uxolisile, ukwazi ukuxolisa kunjani. Ukhetha abantu uxolisa kubona. Kuzosala labo ongasabazi ukuthi bakuphi. uNkulunkulu umdali uyabona, kodwa labo baziyo hambe uyocela uxolo. Hambe uyocela uxolo, uyoxolisa kubo. Khona uzofunda ukuthi yini ukuxolisa, yini ukuzithoba. Umuntu uma eza kuwe ezoxolisa uyazithoba. Ulwe impendekabo uSathane ethi hayi vele ungaxolisa kulutho lokhu. Walwa, wayithoba waxolisa, kodwa unesibindi sokuphendula, sokumjezisa, sokumshaya ngetshe. Uthi uJesu ongenasona kaqala amshaya ngetshe, khona oyedwa, they all ran away. Wena usithatha leso sibindi ingoba uxolisile. Yadabuka, hamba ubuyisana nabantu owonene nabo. Hamba ubuyisana nabantu obantshontshelile. Hamba ubuyisana nabantu barobhile. Hamba ubuyisana nabantu obathakathile. Hamba ubuyisana nabantu obanika imithi. Wahamba yobethela emakhaya yabo. Hamba ubuyisana nabantu obhiliza imizi yabo. Hamba ubuyisana nengane ezinye waziletha zokhipha isisu. Hamba ubuyisana nabantu. Ngabala izinto eziningi ozonile emhlabeni. uNkulunkulu ufuna ibandla elingcwele. Entabeni we have to be holy. By crook of force you have to be holy. Otherwise ngeke ulibone izulu. Ngeke ulibone izulu. Mina ngizokutshela ngoba ngifuna uyezulwini. Awuqaleke manje inkonzo yakho yokuhamba ubuyisana. Uyeke ukuhamba uxabana nabantu abaxolisayo. Uyeke ukuhamba ushaya abantu abaxolisayo. Uyobuyisana nabantu owonene nabo, ufunde ukuthi kuyini ukuxolisa. Uthola abanye bekuthuka, uthola abanye befuna ukukushaya. Hamba uxolisa la wabulala khona abantu. Mhlawumbe wababulala ngomlomo, mhlawumbe wababulala ngokuqamba amanga, umuntu wakomkhohlisa, hamba uyoxolisa ukuthi wawuqamba amanga, uze ukuthi kumnandi yini. Hamba uyoxolisa. Abanye babulale ngemithi, wanikeza abanye abantu imithi wathakatha. Hamba uyoxolisa, uze ukuthi kumnandi yini. Bezokhuzana bodwa sebethi abaqede, kumnandi yini.
uyofunda wazi ukuthi uma umuntu exolisa wenzani. Ingoba wazi awukazi uxolisa. Buyisana noNkulunkulu, yebo usubuyisene nawe wayivoma izono zakho, buyisana nabantu obonile, ngeke ungene ezulwini ungabuyisene nabo, ngoba bayothi inkosi usibani uya kanjani ezulwini, ngoba uyena owanginika umuthi wokwenza u1 2 no3. Uya kanjani ezulwini? Nami kusho ukuthi ngiyaqualify, so ke ngeke angene, wena uzogcina ungangena ezulwini. Qamula intambo ekubophile nalomuntu, qamula ivumelwane enazenza nalomuntu. Wondla izingane zakho ngemali ekaSathane, wondla izingane zakho ngemali engcolile. Ake sifunde ukuvuma izono, sifunde ukubuyisana nabantu esonene nabo. Ufunde ukuxolisa, uyokwazi ukuthi ukuxolisa kuyini, bese uyamhlonipha umuntu oxolisayo, ngoba kuxolisi noma ubani. Kuxolisa ohlangane noJesu. Ongahlangananga noJesu akaxolisi. Senginitshele kaningi ngaxolisiswa emva kokudayisa utshwala. Mhlamba ni understand lento. Ngicabanga ukuthi ngiyadlala mangisho lento. Ngicabanga ukuthi kumnandi. Ngiyabuza. Kumnandi. Ngisathi ngiphume eSuncity eCurrent. Akasheshanga ukungena omunye ngashiya iphepha elibhaliwe eminyango ngathi ngiyaxolisa ukuba umfundisi odayisa utshwala. Ngoba uthema ngibiza uNkulunkulu angisheshanga ngaphuma etshwaleni. Ngithe ukubudayisa I think for 2 years or so. Ngithi inkosi ngizophuma kanjani ngoba ngithola imali yokulanda abazalwane. Ngashiya iphepha eSuncity eCurrent. Lahlala full 30 nganjalo mangidlula ngilibone liyabonakala limhlophe. Thola second paper lami akekho lisusayo, ngiyabonga Nkosi. Entshinga impisi kusondele nasenkonzweni, nalapho ke okwashona khona intombazane enkonzweni la sakhe khona indle enkonzo. Ngishilo ukuthi ngathi ngilele ngizovuka ngingcwabe, lathi izwi uzoqala ngokuxolisa. Ngaxolisa abantu begcwele. Nebebandla lamaNazaretha ngoba abazali bakhona bakhonza khona kwakugcwele. Okwesithathu esikoleni kwenza memorial service. The sekuthandaza kudunyiswa ngizosukuma. Wathi uJesu kimi, yababona laba bantu. Othisha baphelele laba bephuza kuwe mhla 15 before uShumela uqala ngokuxolisa. Ucabanga ukuthi kumnandi lokho. Ngangishaywa ngilungisela ukuthi wena mawusuzovuma izono kimi noma uzovuma izono uNkulunkulu utshela mina ngingakushayi. Ngilalele kuphela bese ngiyathandaza. Ngitrenwa kanjani? Ngokuthi kuthotshiswe mina. Awuthobileke wena yikho wenza lento oyenzayo. Siyambonga uNkulunkulu ngevangeli asinikeze lona, because I lead by example. Uqale ngami wafaka mina kuqala. Ngilingiseni bafowethu ngilingisa uKristu. Ningayenzi into engayenzile. Angikaze ngiqabane nawe mina uzovuma izono. Angikaze ngikhuluma amagama amaningi. Ngibuze kuphela, ngifuna ukunderstand ukuze ngikhuleke kahle. Kodwa angikaze ngikusole, angikaze ngikuhleke. Angiyenzi lona, kunalokho ngizwelana nawe. Ngoba ekwenzeni kwakho izono ezinye zazo ulimalile, uhlukunyeziwe, ngizwana nawe. Ngoba ngifuna ubona uthando likaKristu phezulu kwakho. Ulikhombisa kanjani uthando umuntu mayizoxolisa ulwa naye? Hayi ngeke ungene kuleli izulu mina engilisebenzelayo. Yongena kwelakho kuthiwa isihogo. Fundani bafowethu ukukhonza uNkulunkulu ngobungcwele. Senze into eyenziwe uJesu. Jesu bamshayile azange aphendule. Benza yonke into kunalokho abacelela uxolo. Wathi baba bathethelela abakwazi abakwenzayo. Asifunde ukucela uxolo. Asifunde ukucela uxolo, sicelela abantu uxolo. Ngiyambonga uNkulunkulu, asikhulekeni sivala inkonzo. Ongezwa la hayi ngiyamangala ngoba netshe liyangizwa. Sesiyazi ukuthi itshe liyezwa liwufakazi. uNkulunkulu akayidali into efile. So netshe liyezwa, ongezwa la hayi mina ngazi. Fundani uxolisa khona uzokwazi ukuxolela ungabi namaqhubu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ukuze iso lakho libe lihle nomzimba wakho ukhanye, shintsha ulenze libe lihle.
khona umzimba wakho uzokhanya. Sikhuluma ngokukhanya, ningukukhanya kwezwe. Umuntu akasokheli isibane sibeke phansi kwetafula noma phansi kwesitsha, kodwa usibeke othini ukuze sibakhanyisele bonke abasendlini. Ngakho-ke makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, babone emsebenzini emihle, badumise ubaba osezulwini. uJesu Kristu inkosi masithandaze. Baba, egameni likaJesu siyayithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Siyabonga ngale nkonzo efundisa ukuxolisa nokuxolela. Siyakubonga ngendlela emangalisayo. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele. Busisa yilona loyo ilalele kakhulu, lo ozoyilalela enze alalele umoya ongcwele ukuthi uthini kuyena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike nokho babunsibanda ovalelisayo. Kuke kushube ngesinye isikhathi. Kodwa kufuna kubuye sivalelise sesihleka sekumnandi ngoba bekungashubile mina. Hayi ilona ongigibele. Dlulani kimi bafowethu, ngihlale nginitshela dlula kimi. Akusimina okhulumayo. Kodwa ukhona lokhulumayo esebenzisa lo mzimba. Ngiyabonga nje mina ngikhulunyiswa izinto yazi uNkulunkulu uqala ashaye mina, angicancada, angishaya kanti uyazi ukuthi yini afuna ukuyikhuluma ngalo mzimba asewushayile. Sambonga uNkulunkulu, ube nosuku oluhle yezwa. Ubusisiwe olalelayo oluzwa izwi a-acthe. Hambani-ke nobuyisana nabantu enonene nabo. Hambani nobuyisana nabo kuze ungene ezulwini. uJesu Kristu inkosi.